Amen. Allow me to greet you, therefore, in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Amen. Let's not forget the theme. I-theme injongo uNkulunkulu asinike yona for the year 2023 going forward, wherein uNkulunkulu emuhle summoned us into the upper room and gave us a special mandate. uNkulunkulu usibizele egunjini eliphezulu wasesinika umyalelo nomthetho okuzokumele sihambe ngawo nekuzomele siphume ngawe, sigcwala amathafa, sigcwale empambanweni zemgaqo nayo yonke indawo la sikwazi ukufinyelela khona, and teach people about i-theme injongo uNkulunkulu asinike yona for abantu bakhe ukuthi sibatshele futhi sibavuse sibathiphise in their slumber in the spirit, ekulaleni kwabo kukamoya, ukuthi only a fool has resolved in his heart, isiphukuphuku kuphela esinqumile enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Only a fool has resolved in his heart that there is no God. Hallelujah. Sihlezi-ke bafethu egunjini eliphezulu, with him the Holy Spirit. Sihlezi egunjini eliphezulu naye umoya oyingcwele, the set apart spirit. Sibuza ukuthi siyawubabona kanjani? How shall we know ukuthi abantu esiphila nabo bathathe isinqumo esibenza ukuthi babe yiduphunga? How shall it be known that the people among whom we live, that we ourselves have resolved in our heart that there is no God? Siyokwazi kanjani, siyobabona kanjani futhi nabantu asebethathele izinqumo or lesi sinqumo sokuthi uNkulunkulu akekho? Hallelujah. Now, if we go to the book of Psalm 53, uma siye encwadini yamahubo, chapter 53, uNkulunkulu uyasivezela ngomoya wakhe ukuthi umuntu osenqumile empilweni yakhe ukuthi uNkulunkulu akekho, uyombona ngokugcwala inkohlakalo, corruption. Bakhohlakele, uyobabona ngokukhohlakala. Uma uya lapha encwadini kaJuda, chapter 1 ufunda uverse 4, uyabaveza uNkulunkulu ngespirit sakhe ukuthi labantu laba bangena sinyenyela ezintweni kaNkulunkulu, bangena sinyenyela ezintweni zezwi likaNkulunkulu, bangena sinyenyela ezintweni zomthetho kaNkulunkulu, bephethe lenkohlakalo yabo, mebengena ngaphakathi bafike bawuphendukezele umusa kaNkulunkulu ngenkohlakalo yabo nane education abanayo, ngoba bona baye esikoleni bese bekhohlisa laba abangayanga esikoleni ngokuthi bona bayazi. Hallelujah. Bangena isinyenyela bafike bawuphendukezela umusa kaNkulunkulu. They enter unknown, they enter secretly into the things of God, and then they turn the grace of God into lasciviousness, into amanyala. This is how we shall know of these people. Bayokuthusa ngemfundo yabo ukuthi yena ubese Bible College, ubese University ye Theology, uphethe masters, uphethe doctorate, hallelujah, ye Theosophy ne Christology. And therefore wena ngokusaba ukuthi bazokuveza obala ubuze bakho bongafundi, mase uvela uyakholwa nje, ukholwe yonke into abayishoyo. uNkulunkulu uyasithiphisa ke labafowethu uthi bakadeli lababantu bayiphukuphuku abanqumile empilweni yabo. They've even put aside imbhalo engcwele, sebefunda incwadi ezibhalwe yibona, sebefunda incwadi zephilosophy, bakhotha amagama odokotela noprofessor babafundisa baze babhala incwadi kunokuba bakhotha ukuthi uHoly Spirit umoya engcwele uthini ebandleni. Siyokwazi kanjani ukuthi sihlezi nabantu abayiduphu? Ngiyokwazi kanjani ukuthi mina Pastor Twala nami sengiphenduka isiduphunga? uNkulunkulu uyasivezela ke bafethu ezwini lakhe ukuthi isiduphunga uyosibona ngokuthi senze izinto eziphambene. Hallelujah. Uyombona ngokuthi yonke into ayenzayo kunokuphambana kuyona.
And the more umlandela kulezinto zokuphambana zenzayo ubone ukuthi engathi nengqondo isiyonakele ngoba konke ukwenza kwakhe sebonakele. Hallelujah. Ukuthatha phi lokho kushoyo Pastor Twala? God Sanctuary Family Church nithatha lento enishoyo ukuthi abantu abayiduphunga sebenqumile empilweni yabo ukuthi uNkulunkulu akekho uyobabona ngokuthi benza izinto eziphambene ubabone ngokuthi bonakele. uNkulunkulu emuhle wafowethu ngezwi lakhe nangomoya wakhe usithumele encwadini yabaseRoma. If you go to the book yamaRoma chapter 1, hallelujah, mase uyayifunda incwadi yabaseRoma ku chapter 1 uzothola ukuthi le nhlobo yabantu ephambene eyenza izinto eziphambene nesiyonakele uthola ukuthi amadoda lalana odwa. Hallelujah. Amadoda lalana odwa, abesimame balalana bodwa. Umuntu azasukume athi yena umuntu wesilisa athi uNkulunkulu wenza iphutha ngokuthi amenze umuntu wesilisa. Kanjalo nowesimame athi uNkulunkulu wenza iphutha ngokuthi amenze umuntu wesimame. Kodwa umile umbuzo embhalweni engcwele ukuthi what is it that is in a man that is made for another man? What is it that is in a woman that is made for another woman? Yini ekumuntu wesilisa eyakhelwe omunye umuntu wesilisa? Yini ekumuntu wesimame eyakhelwe omunye umuntu wesimame? Yabuza imbhalo. Yizo iduphunga lezi. Uyayibona ngalokho ukuthi zivume ukuthi nalento ingene esontweni ibe yiphathi yenjongo yebandla outside of injongo kaNkulunkulu. Hallelujah. Umile umbuzo sihleze eqhunjini eliphezulu bafowethu sihleze nomoya ingcwele sihleze noKristu Jesu uqobo lakhe siyabuza ukuthi siyobona how shall we know siyobona kanjani ukuthi thina ezabazalwane sesiphenduke iduphunga unaware singekho aware singazi ukuthi sesiqhumile empilweni zethu ukuthi uNkulunkulu akekho. Kanjalo nabantu esinabo empilweni siyobabona kanjani ukuthi sebenqumile empilweni yabo ukuthi uNkulunkulu akekho. Uyazivezela uNkulunkulu ngomoya wakhe engcwele bafowethu uthi niyobabona ngokuthi bangakhuzani uma benza izinto ezibhedayo. Hallelujah. Hayi niyobabona ngani ngokuthi abakhuzani. Hallelujah. Ngoba bagcweleni ilust, inkanuko. Bagcwele inkanuko. Umuntu ogcwele inkanuko mehlangana nomunye ogcwele inkanuko abakhuzani. Yiko be-rape ingane nje eno 18 months. Hallelujah. Imgodoyi. Yiko bengenela ogogo emakhaya. Be-rape abantu abadala abangakwazi ukuyivikela. Hallelujah. Ngoba sebenqumile empilweni zabo ukuthi bona they are bastards. Abanabo baba abazobakhombisa indlela babafundisa inhlonipho baze babahlanganise noNkulunkulu and therefore they are bastards. Bastela la abakhuzani badunga imizi yabantu bamadungamizi abanye babo amahlongandlela. Hallelujah. Uyobabona ngaloko ukuthi sebenqumile empilweni zabo ukuthi hayi uNkulunkulu akekho. We touch up lento eshoyo God Sanctuary Family Church. We touch up lento eshoyo Pastor T. uNkulunkulu mesilida esisencwadini kaThithu. If we encwadini kaThithu chapter 1 isahluko sokuqala bese uyofunda uverse 11. Uyabaveza uNkulunkulu labantu. Uyasiyala ke thina njengebandla ukuthi menihlangana nesimo sabantu abanje asebenqumile empilweni zabo ukuthi uNkulunkulu akekho ningabavumeli bakhulume. Ningabavumeli ngisho esontweni, ningabavumeli ngisho ebandleni ukuthi bame kwi-pulpit bazopreach abasifundise lenkohlakalo yabo. Kumele bavalwe imlomo ngoba vele bamadungamuzi, bachitha imizi, benza izinto abaziyo ukuthi akumele ungabe bayazenza. Hallelujah. Bafowethu, this is very critical. Ibalulekile lento ukuze uunderstand isifundiso sanamuhla. Hallelujah. Ibaluleke kakhulu. Ngoba futhi yona mandate iwona umyalo esiwunikiwe as the sanctuary ukuthi siphumeke sigcwala amathafa, sigcwale inkalo, sibatshela abantu ukuthi only a fool is duphunga lesiphukuphuku kuphela esinquma
empilweni yaso nasenhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Uma uthi hayi bafowethu nikhuluma nomuntu wrong, siyokubona ngezenzo zakho ukuthi usikhohlisa ukuthi awusona wena isituphunga, awusona isipukupuku. Ngoba ubonakala nenkohlakala igcwele kuwena. Hallelujah. Awukhuzeki. Wenza izinto eziphambene nomthetho. You are taking the use of a woman, we confuse it. Hey man. Wonakele basically. And uNkulunkulu uzokuyekelela ukuthi overcome unqotshwe inhliziyo yakho leyo yonakele. Ungakhalike ngoNkulunkulu uthi uyakuyekelela. Khala ngale inhliziyo yakhe edinga ukuchotshozwa. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu ngetheme ka2023 and siyathembisa as the sanctuary ukuthi we commit ourselves, siyazinikela ekutheni sisithathe le njongo kaNkulunkulu, sithathe le mandate kaNkulunkulu, siuthathe lo myalelo kaNkulunkulu, siufafaze izwe lonke ukuze sithi call people, sibabiza abantu, sibabizele kuphi esibayeni sika Kristu Jesu. Ngoba mebengena esibayeni sika Kristu Jesu, indlebe zabo uNkulunkulu uzoyifine tuna kabusha. When they listen, they will listen unto obedience. Uma belalela ngeke bagcine ngokuzwa, but bazolalela, ukulalela kwabo kubalidele enhlonipheni, kubayise ekuhlonipheni. Kanjalo uNkulunkulu uma sibalethe esibayeni sika Kristu Jesu, namehlo abo futhi uzowafine tuna walungise kabusha, awafake ibuke kamoya, so that mebebuka bakungabi ukubona ukubuka kwabo, but kube ukubona okunokuqonda phakathi, seeing unto understanding. Hallelujah. These are very critical. Zibalulekile lezi zinto bafowethu. Hallelujah. Siyaqhubeka nothungethungele imfundiso zethu zokholo, siyaqhubeka neimfundiso zethu zenkolo. La sibuza khona uNkulunkulu, la sibuza khona uHoly Spirit, la sibuza khona uKristu Jesu ukuthi how much faith lungakanani ukholo, ingakanani inkolo ekumele ngibe nayo ukuze ngijabulise uNkulunkulu. How much faith do I need to have so that I am able to please God, or that God is pleased with me? Lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo ukuze uNkulunkulu athokoze ngami. Hallelujah. Sibhizi ke bafowethu nalo mbuzo. Amen. Sibhizi bafowethu nombuzo othi lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo ukuze ngikwazi ukuheha uNkulunkulu ukuthi anginake, ayiyeke yonke into ayenzayo. Lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo? Sikhathele ukuthuswa manje ngokholo. Hallelujah. Sikhathele, it's enough. Enough is enough. Kwanele. Na umbuzo umile. Lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo ukuze ngikwazi ukuvusa, ngiphinde ngivuselele amandla, ngivuselele inkazimulo kaNkulunkulu, ngiphinde ngivuselele ubukhosi kaNkulunkulu ngempilo yami nangomndeni wami. Lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo? Angifuni umuntu ozobe ngiphendula ngithuze. Ngifuna umuntu ozongilida ngezwi, angihole ngezwi, ngibe neqiniso eliphelele lokwazi ukuthi uNkulunkulu ubani, yini futhi ayidingayo kimi uma size indabeni zenkolo nokukholo. Hallelujah. Lungakanani ukholo uNkulunkulu alidinga kimi? Lungakanani ukholo uNkulunkulu alidinga kimi ukuze injongo yakhe ngempilo yami necebo uNkulunkulu analo ngempilo yami ifezeke, ingavinjwa yilutho? Lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo? Hayi asikhumule icathulo ke bafowethu, ngoba lo mhlaba esimi kuwo ungcwele sekuyileso sikhathi sokuthi sikhumule icathulo zenhliziyo, ngoba lo mhlaba esimi kuwo bafowethu ungcwele. Sesihlezi ke manje with him the angel of the Lord, sihlezi naye ke manje uHoly Spirit umoya engcwele, sihlezi naye uKristu Jesu uqobe enyaweni zakhe. Asisanake lutho lenzekayo emhlabeni ngoba sifuna ukuphuma sesinokuqonda okuphelele. uDavide uze athi we ought to come out here knowing more than the ancient do, because we keep the precepts of the Lord. Hallelujah. Precept upon precept.
line upon line, a little here in the Old Testament and a little there in the New Testament. Hallelujah. Sisekhunjini eliphezulu ke bafowethu. Sesiyekhumlile icathu. Hallelujah. Okusho ukuthi ke namhlanje as part njengengxenye yemfundiso zethu on inkolo nokholo sizohlaziya mase siyaqaqa bese senza njani bese sixazulula isambulo seyimfundiso zikamoya sesibili. Hallelujah. Lokhu sikwenza ke njengengxenye yokuthola iqiniso, sikwenza njengengxenye yokuqonda. Hallelujah. Sikwenza njengengxenye yani yokuqonda, understand. Ukuthi lungakanani ukholo engilidingayo nokumele ngibe nalo ukuze uNkulunkulu athokoze ngami. Hallelujah. Namhlanje ke bafowethu sizodila ke ne-case study yethu yesibili. Kwinhlangano yethu yokugcina sasenza i-case study yethu yokuqala, sasenze isambulo seyimfundiso ikamoya sokuqala lapho sabuka khona ukholo lukaPetru oluncane okoda elamenza wakwazi ukuhamba phezulu kolwandle uma ebizwe uKristu Jesu umnini wokholo. Hallelujah. Namhlanje ke sikwi-case study yesibili, sikwisambulo seyimfundiso zikamoya sesibili. Hallelujah. Sizohlola ke nakuso bafethu sizosiqaqa sisihlaziye mase senza njani siyasixazulula ukuze siqhamuke neimpendulo. Lungakanani ukholo engilidingayo. Now incwadi ke bafethu esizondlalela phezukwayo for i-case study yethu yesibili isambulo sesifundiso izambulo zeyimfundiso zikamoya, incwadi esizokwakhela phezukwayo incwadi kaMark. Hallelujah. Incwadi kaMark chapter 9. Hallelujah. uMark ke bafowethu uzosikhombisa yena ukuthi ukhona yini noma ubaluleke kangakanani umahluko wokukholwa nobungakholwa. uMark uzosivezela ukuthi yini engcono ukukholwa nobungakholwa. Kodwa ke uzodipha kancane athathe kwi-case study yethu yokuqala abheke umahluko wokholo oluncane nokholo olungekho, faithlessness. Hallelujah. So it's important, kubalekile ukuthi uyilalelisise kahle ngoba umbuzo umile. I-case study yethu yokuqala u3 ama-case study sowenza. Eyokuqala isikhombise ukholo oluncane olukuPetru uPeter olamenza ukuthi akwazi ukuhamba phezulu kolwandle. Namhlanje sithi awushoye uma lolu kholo lungekho kwalona lolu oluncane ingakanani ingozi engikuyona njengomzalwane, ingakanani ingozi engiyifaka kuyo njengomuntu ophila la emhlabeni. Hallelujah. Omunye angabuza akathi awusho wethwala kungani umoya engcwele anilidele nje nina encwadini kaMark. Hallelujah. Ngizokunika nje amathiphu abemathathu mfowethu so that even nangelinye ilanga ufica kushunyayelo kuvula incwadi kaMark wazi ukuthi iassignment kaMark wazi ukuthi imandate umyalelo uMark anikwe wona ngokwebandla, umyalelo anikwe wona ngokwesikamoya imuphi, yini ekumele ayifundise ibandla, yini ibandla ekumele lifunde kuMark. Hallelujah. Glory to Jesus. Now, uma sifunda incwadi kaMark, igift uMark uNkulunkulu amnike yona, isambulo uNkulunkulu amnike sona ukuthi uMark akwazi ukuveza ubuJesu bukaJesu. Hallelujah. Angazi noma ngibeka kahle yini. uMark ke bafowethu uma siye encwadini yakhe into esifundayo kuyena nesipho uNkulunkulu amnike sona embhalweni engcwele ukuthi uyakwazi ukuveza ubuJesu bukaJesu. Inkosi yami awinambithe kahle ukuze yenze ingqondo. Hallelujah. uMark he reveals the identity of Jesus. Uveza ubuJesu buka Jesu. Hallelujah.
As if that is not enough, as if lokho akwanele, uma uNkulunkulu ngomoya wakhe esilide lencwadini kaMarku, ingoba also efuna ukusivezela isuffering, ukuhlushwa kukaKristu Jesu ngenxa yethu ukuze sithole insindiso. Hallelujah. So uma ufuna ukuthola kabanzi ngokuhlushwa kaJesu, hey man, nalamanye ama-gospel awu 4 ayakuveza lokhu, but akuveza kuma levels angalingani. But ngithi angiqale nje la kuMark khona uzo-understanda ukuthi kungani simi kuMark. Hallelujah. Nalabo abanye sisobabala-ke uMateyu noLuke noJohn ezisiqhubeka ney'mfundiso. Hallelujah. Ngoba u4 abaphethe le gospel. Amen. So uma kuyasivezela ke bafethu ukuhlushwa isuffering kaKristu Jesu ehlushelwa thina ukuze sithole insindiso and be counted faithful. Sibalwe nabangcwele. Hallelujah. In the commonwealth kaNkulunkulu, embusweni kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Again, uMark siyiswa kuyena ngoba kumele sifunde siphinde sivezele the necessity of faith. Hallelujah. So siyiswa uMark ke ukuze siyovezela sambulelwe ukubaluleka kokholo nokukholwa, ukubaluleka kwenkolo. Hallelujah. Siyiswa kuyena uMark ukuze siyovezelwa lokho. I'm reminded bafowethu yazi, I'm reminded incwadi yabase-Efesu. If we incwadi yabase-Efesu chapter 2 ufunda verse 8 to 9. Hallelujah. Nkosi yami, uma ufunda uya kwabase-Efesu chapter 2 ufunde verse 8 to 9. Uma uNkulunkulu esivezela ukubaluleka kokholo, the necessity of faith, ngerevelation ayini kuMark, uyafakaza futhi lapha encwadini yabase-Efesu chapter 2 uma uzothatha lapha verse 8 to 9 la ethi khona thina njengabantu by grace, awunkosi yami, by grace we are saved. Hallelujah. By grace we are saved. Mese bengathi uyayishiya kanti akayishile mese ethi through faith. Ukusho ukuthi thina ngomusa sisindisiwe. Kodwa into esindiswe ngayo ukuba nani? Nokholo, faith. And lolu kholo lolu akulona olwethu ukuthi singahamba siyiqhenya ngalo estratini sithi thina siyakholwa. Lolu kholo siphiwe lona ezisipho uBaba uNkulunkulu. Akho kolisho zoyakulona, akho mali ozoyikhokha, akho sambatho ozosithenga ukuthi usigqoke ukuze kwazeke ukuthi wena uyakholwa osunokholo. Hallelujah. I-positioning yakho mfowethu ukuthi kufanele umi kuphi, isisekelo sakho sakhelwe phezu kwabani. Ngabe sakhelwe phezu kwe-foundation eyabekwa abaprofeti nabapostoli yase-endorsa wayiqinisa uKristu Jesu, noma esakhe isisekelo sakhelwe phezu kwe-education ye-theosophy ne-theology ne-Christology hey man, hallelujah, ne-Christology owayele university nase-college, ngoba kunomahluko lapho. Those who are saved by grace through faith uyababona baliphathisa oboyikhali zamantunga ukholo lwabo, baliphathisa oboyikhali zamantunga insindiso yabo. They handle their salvation with trembling and fear because bayazi ukuthi ayiphumi kubona, inomnini wayo. Hallelujah. Awifunde le ncwadi manyazi yabase-Efesu chapter 2 ufunda verse 8 to 9. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngomusa sisindisiwe ngani? Ngokukholwa. Kwasha. Nalokhu akuveli kini. Nalokukholwa akuveli kithi. Nalensindiso futhi ayivele egameni lebandla lakho ukuthi mina njengopastor wakho sefune ngiyiqhenye ngawe, ngithi ngiyambona lo bhuti ohlezi lapha emuva, ngiyambona lo sisi ohlezi lapha emuva wasindiswa yimina. uNkulunkulu wayene appointment naye mfowethu washumayela wena, wahlangana noNkulunkulu
ukushumayela wena asindiswanga wena. Amen. Hallelujah. Awiphinde le part. Ngokuba kungomusa nesindisiwe ngokukholwa. Hallelujah. Nalokho akuveli kini. Nalokho futhi akuveli kini. Hallelujah. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Kuyisipho sikabani? Sikababa uNkulunkulu. Inkosi yami. Wasuka kumshikashika bafowethu. Wasuka kumshikashika. Sesisegunjini eliphezulu manje. Sesembathisiwe ubuhlakani, sembathiswa isambulo. Hey man, sensindiso neqiniso. Sesingama stewards, we are in training manje to become stewards. Abanye bethu already sebama stewards, but ngeke uzufike egcineni kokuba steward until uzohamba la kuyohlangana noNkulunkulu. Hallelujah. Sama stewards ke manje. Sihleze egunjini eliphezulu, sihleze enyaweni zikaKristu Jesu. Now ukuzeke uyiqonde intshumayelo nesifundiso sanamhlanje sesambulo semfihlakalo zane zikamoya. Case study number 2. Hallelujah. Kuneyivumelwano ke mfowethu kumele kufuneka singene kuzona thina sobabili. Hallelujah. Kuneyivumelwano kumele singene kuzona phakathi kwakho nesanctuary. Ngoba isanctuary iphathisiwe lentshumayelo, iphathisiwe lesisifundiso. Ngakho ke kuzofuneke nawe kube nokuvumelana ukuze ungadideki mase siqala sifundisa. Hallelujah. Awusuka madoda. Hey Nkosi yami, muhle uJesu. Number 1. Asivumelaneke mfowethu ukuthi imbhalo engcwele. Hallelujah. Angazi noma ngibeka kahle. Asivumelana ukuthi imbhalo engcwele iyisisekelo futhi iyizikhonkwane. Imbhalo engcwele i-foundation and it is also the anchors. Hallelujah. Gibeke kahle. Glory to Jesus. Imbhalo engcwele iyisisekelo futhi isikhonkwane sani sekholo nenkolo yethu. Ayigcinike lapho. Iphinde futhi ibe yisisekelo nesikhonkwane ohambeni lethu lokuthola iqiniso elibanzi ngokholo ukuthi uNkulunkulu ngubani ukuze asambulele amaqiniso akhe. Hey bafowethu, kumnandi ukuba student sikamoya engcwele. Kumnandi ukuba umfundi kwezakamoya. Uhlala nje enyaweni kaKristu, uyazi ungaphazanyiswa yilutho. Umlalelo ukuthi uthini. Isivumelwano sesibili ekufanele singene kusona thina sobabili. Angazi noma siyavumelana yini. Amen. Hallelujah. Siyavumelana. Amen. Thank you Jesus. Isivumelwano sesibili ke kumele singene kusona. Asivumelaneni bafowethu ukuthi wena nami as a New Testament church, wena nami as a New Testament Christian, mina nawe njengabazalwane besivumelwane esisha, siphila esikhathini lapho uKristu Jesu engekho phakathi kwethu ngokwenyama physically. Kamba manga mfowethu. Hallelujah. Thina mina nawe ezabazalwane beTestament besivumelwane esisha siphile esikhathini lapho uKristu Jesu engekho phakathi kwethu ngokwenyama. Yingakho uNkulunkulu esiyalile thina bazalwane besivumelwane esisha, we the New Testament church, siyaliwe ukuthi singahambi ngani ngokubona, but sikumele sihambe ngani ngokholo. Kumele sihambe ngani ngokukholwa. Awuye lapha encwadini yabaseKorinte lesibili isahluko 4 uyofunda uverse 18 ukuze usibone lesi sivumelwano sikhona siyaphila. Sithe imbhalo engcwele, the holy scriptures. Angishongo ukuthi iBhayibheli, ngiyacabanga ukuthi nizwe kahle kuleyo ndawo. Angishongo ukuthi iBhayibheli, but ngithe the holy scriptures, imbhalo engcwele
iyisisekelo, iyisendlalelo futhi iyikhonkwane zokholo lwethu. Kanjalo nasohambeni lwethu lweqiniso lokwazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Imibhalo engcwele iyona eyisendlalelo, iyona futhi eyifoundation nezikhonkwane zale nhlobo yolwazi lweqiniso, ukuze singadidwa abantu basitshela into engekho ngenxa ukuthi kade beye esikoleni. Hallelujah. Awifunde le phathi yabaseKorinte besibili. eBhayibhelini lesingisi sifundeka kanje. In the English Bible ifundeka kanje. Uverse 18 uthi, asiqale nje lapha ku verse 17, for our light affliction which is but for a moment is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory, while we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Are we calling now verse 17? Isiyalo lesesinikwe sona. It's a command. Ukuthi while uJesu engekho, uNkulunkulu usivulele avenue yokuthi siphile la emhlabeni as if uKristu Jesu ukhona ngokwenyama phakathi kwethu ebe engekho. Uyabona lonto? Thina kumele siphile ngani? Ngefaith, ngokholo nangenkolo sikholwe. Hallelujah. Ngaleyo ndlela siyokwazi ke bafowethu ukuphila as if nathi siphila ngesikhathi sabafundi abaphila noJesu saphila. Hallelujah. uNkulunkulu usivulele avenue yefaith ekumele siphile ngayo kube sengathi uKristu Jesu uphakathi kwethu, ukuze sikwazi ukwenza njani ukufinyelela siphinde futhi sidonse amandla kaNkulunkulu esezulwini siwalethe kithi emhlabeni as if uJesu ukhona phakathi kwethu. uNkulunkulu usivulele avenue. Hallelujah. Usivulele indlela yokuphila singabazalwane, siphile kube ngathi uJesu uphila phakathi kwethu. Hallelujah. And uyachaza ke la kwabaseKorinte besibili chapter 4 verse 18 ukuthi siyaliweke thina ukuthi singaphili njengokubona kwethu, kodwa amehlo ethu enyama siwayise kuKristu Jesu, our fine tune, so that mesibuka sibuke unto understanding, sibuke ngokuqonda izinto zikamoya. Kanjalo nendlebe yethu milalela ingalaleleli ukuzwa but ilalelele ukuhlonipha, obedience. Hallelujah. Yingakho ke siyaliwe ukuthi sihambe ngani thina ngokukholwa. The just must live by faith. Abakholwayo abasindisiwe kumele baphile ngani ngokukholwa. Ukukholwa iyona ndlela. Ukukholwa is an avenue that uNkulunkulu asivulele yona thina bazalwane besivumelwano esisha esiphila kuKristu esegodukile wayekhaya. Wayivula uNkulunkulu le avenue, walivula uNkulunkulu lelisango ukuthi sikwazi ukuphila kube sengathi siphila uKristu uJesu ukanye nathi emhlabeni ebe engekho, size sikwazi nokwenza njani ukufinyelela kuNkulunkulu, siphinde senze njani sidonse amandla kaNkulunkulu esezulwini siwalethe kithi sila emhlabeni as if uJesu uphila phakathi kwethu physically. Ingakho ke umzalwane osindisiwe, ingakho umzalwane okholwayo uyingozi, you are an offense, uyitshe lesiqhuzuko kuphi enkambini kaSathane. Kanjalo uma usebandleni elinabantu abengabona abakhi ngokomthetho kaNkulunkulu, uyabaqhuzula nabo. Ngoba kuthi kufanele bakutreate njengetshe legumbi, kodwa bona bahlebe ngawe uzugcina esontweni kulamasonto anqamula abantu emabandleni, ugcina usunqanyuliwe waxoshwa kanti uphethe iqiniso likaBaba uNkulunkulu okuyilona belizosave lisindise abantu, if only or if and only if bakuphile indlebe yabo.
kodwa ngenxa yokuthi banendlebe ezilumayo bafuna ukuzwa lokho abakufisayo ukulalela hayi lokho okushiwo uNkulunkulu. Buka manje usukhishiwe nasebandleni, abanye bakukhipha inyumbazane noma liphuma isonto bema amaqoqo ngamaqoqo, wena unali iqoqo, ngoba bafuna ukukukhombisa ukuthi lento iphethe abayidingi futhi abayifuni. Hallelujah. Now that siyavumelana ukuthi thina njengabazalwane besambulo besivumelwane esisha siphile esikhathini la uKristu Jesu engekho khona phakathi kwethu physically. Hallelujah. So kunezinto esizizwa ngoba zilotshiwe. Amen. But uNkulunkulu emuhle usivulele iavenue, usivulele indlela yokuthi nathi siphile kube sengathi uJesu khona la emhlabeni phakathi kwethu ngani ngokholo. Hallelujah. So siyaliwe ke thina ukuthi singahambi njengokubona kwethu ngamehlo, but sihambe ngani ngokholo. Hallelujah. Kangangokuba uNkulunkulu uthe mayivula le avenue, uthe uNkulunkulu mayivula le ndlela, wayivulela ukuthi size sikwazi even nangokukhuleka ukuthi sifinyelele kuye, siphinde sikwazi ukuthi sidonse amandla akhe siwalethe kithi yena esezulwini sila emhlabeni. Hallelujah. Lezi vumelwano ke bafethu ezu2 esingene kuzona zibalulekile kakhulu. Hallelujah. Esokuqala sikhuluma ngani ngekhonkwane, esokuqala sikhuluma ngani ngefoundation. Hallelujah. Sikhuluma ngefoundation yokholo lwethu, sikhuluma ngesikhonkwane sokholo lwethu ukuthi ikhonkwane nefoundation yokholo lwethu yini? Imbhalo engcwele. Amen. Kanjalo futhi nasendleleni yethu yokuthola iqiniso likaBaba uNkulunkulu ngokukholwa, imbhalo engcwele iyona ebalulekile ukuthi siyilandele. Number 2, njengabazalwane besivumelwane esisha, uNkulunkulu usivulele iavenue, usivulele indlela yokuthi nathi noma uKristu Jesu esehambile waya kuBaba uNkulunkulu sikwazi ukuphila nathi la emhlabeni kube sengathi uJesu uphila kanye nathi. Uyivule ngani leyo nto? Ngokuthi sinikwe umyalelo ukuthi ningahambi njengokubona kwenu, but hlalani ezwini lami ngokukholwa, ngoba kunemfihlakalo ekukholweni nizobona izinto ngamehlo kamoya. Ngaleyo ndlela ngizonipha nelungelo lokuthi nifinyelele ekungazini mina njengobaba uNkulunkulu, nize nikwazi futhi nokuthi nithi draw njengasebhenki kwi-ATM amandla enginawo niwalethe kini mina ngisezulwini kube sengathi uKristu Jesu uphila phakathi kwenu. Yibambeke lesi sivumelwano ukuze uunderstand incwadi kaMark chapter 9 okuyiyona esizoyifunda i-case study yethu yesibili. Hallelujah. Okuyiyona esibheka kuyona, esibeka kuyo isifundiso sethu sanamhlanje uma sibheka isambulo seyifundiso ikamoya. Case study number 2. Hallelujah. Ake simfundeke bafowethu uMark. Amen. Ake simfundeke bafowethu uMark sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Hallelujah. Mark chapter 9. Yes. So qala lapha kubani ku verse 14. Now before sifundeke bafowethu uverse 14, into ebalekile la efune uyazi ukuthi uKristu Jesu mekhuluma la kuMark ukhuluma kade esegunjini eliphezulu esentabeni, transfiguration on the mount, la ayekhazimuliswa khona uBaba uNkulunkulu emveza ubuKristu bakhe. Hallelujah. So ukusho ukuthi uJesu uma ezala kubantu ezokhuluma ku verse 14 usuka from iposition yenkazimulo uzokhuluma nabantu egcwele inkazimulo, egcwele nesambulo sikaBaba uNkulunkulu esidingwa abantu bakaNkulunkulu. Amen. So mekhuluma la imake yonke into uKristu Jesu ayikhulumayo ngoba usuka from a higher level la ebehlezi khona noYise uNkulunkulu ugcwele inkazimulo namandla njengoba ezokhuluma nawe njengamanje. Amen.
Angabikho okuzogeja kunoma yini uKristu Jesu azoyikhuluma nawe njengamanje. Amen. Ake siqaleke lapha ku verse 14. La sifunda ngomfana. uJesu amelapha. uJesu amdeliver, wamsindisa from his spirit sobumungulu. Hallelujah. A mute spirit. Lesi spirit sasithi lo mfana mesimhlasela simfumbe phansi. Uma kunomlilo simfake emlilweni simuyisele emlilweni. Uma kunamanzi nomfula nani simfake simfake emfuleni. Lesi spirit kahle injongo yaso ngalomfana kokumbulala. Hallelujah. Ngoba uma sesimfumbe phansi sasenza sure ukuthi simenza abe nama-fits aqine. Angakwazi ukwenza lutho akhihliza amagweba kweqamehlo. Can you imagine ungamimagine umuntu onjalo simuyisele emlilweni usho ukuthi siyampheka phela siyamosa. Uma sizompushela emanzini simfake emanzini ukusho ukuthi sifuna axhilwa amanzi afe amanzi agcwala amaphaphu. Lesi spirit bafowethu uma nisilalelisisa kahle ngempela sasimdinga uKristu esesimeni akusona ephuma kuphi ekhazimulisweni entabeni from being transfigured on the mountain edwela amandla ngoba lesi spirit siphethe amandla okubulala. So the spirit must meet its match. Kufanele sihlangane nontanga waso esizothi sithi siyabulala yena akhuluma impilo phezu kwempilo yomfana. Hallelujah. Ake sifundeke bafowethu sibheke ukuthi ukholo lahamba lumephi la. Hey Nkosi yami. Lapha kuJesu bafowethu ke uphuma lapha entabeni. Kade ekhazimulisa uyehla ke manje uzohlangana nabafundi bakhe. Uma uJesu egcwele amandla kade ehlezi nobaba uNkulunkulu yonke into ebiyenzeka was holy. Even umhlabathi nona abemi kuwo nentaba became holy. Meza eza kubafundi bakhe abebashile abawu9 ngoba wayithatha abathathu ehambe nabo. Wayehambe noPeter noJames noJohn. Hallelujah. Ufika abafundi bakhe la kunequlu labantu elibazungezile. Argue kuyadiscusswa kuyaphikiswana. Hayibo. Mefika uJesu la kathi hayibo. Engathi kunenkinga ekhona la. Hallelujah. Engathi kunenkinga ekhona la. Kwenze njani? Ababuze. Ubuzani manje? Ubuza ama-scribe. Ukuthi yini leni discussayo? Ikuphi inkinga lento eniyenzayo? Bafundi bami, no 9, sengifikile. Tell me what is happening. Ikuphi inkinga la? Now it's important njengebandla uku-understand i-role yama-scribes. Now, ama-scribes yilabantu laba ababe ngababhali besikhathi bebhala ngomthetho. Amen. So ibona ke laba wabafundisiwe bashayiwe kakhulu. Babuza abafundi bakaKristu Jesu. Baxokozisana nabo. Bababuza imibuzo but into important la ekufuneka uyazi ukuthi kunoma imuphi umsebenzi kaNkulunkulu oyimpumelelo. Kunoma imuphi umsebenzi obekelelwe ofoundelwe osekelwe phezulu kwentando kaNkulunkulu. Kuyohlale kunama-scribes kuleyo ndawo. Kuyohlale kunabantu abathile. Ngamafishane ama-scribes ungawafanisa nama-monitoring spirits. Amen. Kuyohlale kunabantu abamonitorisha ababheka ukuthi uthini kubani nobani ngasiphi isikhathi. Hallelujah. Umsebenzi nje wama-scribes even esikhathini sikaKristu Jesu uma ufundisisa kahle imbhalo ama-scribes they were always njalo lapho uKristu Jesu ekhona efundisa nabo bazoba khona. Hallelujah. Ngoba umsebenzi wabo bona ukuthi benze njani bajivaze yonke into uKristu Jesu ayifundisayo bayidiscredite. Hallelujah. Umsebenzi wabo yilowo ama-scribes.
Ingakho ayenza sure ukuthi lapho kukhona khona uJesu nawo akhona. Ngoba uJesu une-gift, unesiphiwo sokuletha uquqaba labantu ngobuningi babo ukuthi luze kuye. So nabo babethola i-chance-ke yokuthi beze bafuna ukuzontshontsha abantu ngeyimfundiso zabo ngokuthi bajivaze badiscredit babukele phansi imfundiso zikaKristu Jesu ayefundisa abantu. Also umsebenzi duty yama-scribes kwakuwukuthi bathi chase away, baxoshe abantu ngeyimfundiso zabo ngokuthi babancenge ngeyimfundiso zabo ukuthi ingayamukeli noma yini imfundiso uKristu Jesu anifundisa yona. Thina siphethe i-tradition uKristu Jesu angenayo. Hallelujah. So bona babephushani i-tradition vis-a-vis imfundiso zakamoya uKristu Jesu ayefundisa. And ngiyacabanga ukuthi nanamuhla ebandleni niyayibona lento. Kunabantu abagcwalisa amabandla kaKristu Jesu day in and day out. Hayi ngoba bezosupporta imfundiso kaKristu Jesu ebandleni, but bazojivaza imfundiso kaKristu Jesu kubantu nasebandleni, baphinde futhi bafundise abantu ngani ngeze tradition at the expense yezinto zakwamoya. Ingakho ke uthola ukuthi namhlanje abantu abaningi bayaphuma emabandleni balandela i-tradition, bashiya izinto zikamoya, balandela izinto ze-tradition bathembisa izinto ezihlulekayo ukuzenza. Hallelujah. I'm sure niyayibona lento ebandleni namhlanje. Ingakho amabandla amaningi ukuze akwazi ukuthola abantu asephumile nawo ezimfundisweni zakamoya, ezimfundisweni zegospel kaKristu Jesu, nabo sebencike kuphi kwi-tradition ezinkolweni zabantu. Hallelujah. Angazi amaqamba amanga yini bafowethu? Amanga la kwaqambayo. Hallelujah. So nomini ebandleni kaKristu ungacabanga ukuthi wena unesupport yabantu, kanti hayi abezile ukuzosupporta ivision uNkulunkulu akwambulele yona, but bazolwa naye ngokuthi uzobabona sebeqamba wabo amabandla bephuma khona la kuwena, baphume nabantu futhi. Hallelujah. Abebe bagabisela nge-education yabo, baphethe ama-masters, baphethe ama-PhD, baphethe i-philosophy. Wena unayo yonke leyo. Bayaphuma bayakhipha, bababuyisela kuphi? Ezimfundisweni zabantu, hayi ezimfundisweni zikaNkulunkulu, imfundiso zakwamoya. Hallelujah. Akuye wonke umuntu osebandleni osupporta ivision uNkulunkulu ayibekile nakuphile wena yona. No, abanye bazontshontsha, bazoxosha abantu ekulaleleni iqiniso, bazothatha abantu ukuthi babadukise endleleni ekhaya ezulwini, babafake kwi-highway eyakwaSathane. Hallelujah. Uma ungakholwa lokhu, uyazi uma uye encwadini ka2 Timothy uya ku chapter 3 ufunda uverse 1 to 7 masusekhaya, uTimothy la uNkulunkulu uyamambulela ngeinspiration ukuthi le nhlobo yabantu wena eyama-scribes egcwele ebandleni lakho, eyababhali, eyazisha ama-birthday yabantu. Hallelujah. Le nhlobo yabantu egcwele ebandleni lakho ucabanga ukuthi iyakusupporta. uTimothy uNkulunkulu uyayambula kuyena uthi labantu uzobabona ngokuthi babe ne form of godliness. Bazoyishaya samaKristu kanti abawona amaKristu. They deny the very God. Bayamphika yena lo uNkulunkulu abayiveza sayena bebe bengenayo. Bayamphika lo Kristu Jesu abayiveza sayena nanokuthi bashumayela ngaye kanti vela bashumayeli ngaye. Inhloso yabo
ukuzothatha abantu ebandleni bababuyisele kwa tradition. Njoba ke ubona abazalwana abaningi sebelishila ibandla. Hallelujah. Sebebuyele kuphi ezintweni zabantu. Eyibathembisa into ethile kodwa zihluleke ukudeliver. Hallelujah. Siyayibona ke bafowethu lezi zinto emabandleni namhlanje. Hallelujah. Siyayibona lezi zinto emabandleni namhlanje. Nawe futhi uyayibona I'm sure. Ake nginike nje isibonelo. Kunomzalwane omaziyo ukuthi favorite pastor yakhe mingekho esontweni. Uma i-favorite worship leader yakhe ibingekho esontweni. Uma i-keyboard player ibingekho esontweni. Uyena oqala othi isonto belibhora. Hallelujah. Bekungemnandi esontweni namhlanje. Church was boring. Hallelujah. Ngoba i-favorite pastor yakhe ibinjani ibingekho. Kunabantu namhlanje abakhuluma ngeilimi kuphela uma i-favorite pastor yabo ikhona. Okusho ukuthi ilimi zabo zi-injuswa i-presence ka-favorite pastor wabo. Uma ingekho u-favorite pastor wakhe ilimi nazo ziyahamba. Ngeke vele bafowethu sibabeke icala ngoba balezi ilimi abayikhulumayo ba-invite pastor one Friday night wabafundisa zona lezi ilimi abayikhulumayo. Ebize memeza kubona ethi open your mouth, say something. Open your mouth and say something. Ebafundisa ilimi baze balingeka balalelo seceleni kwabo ukuthi uthini. Baqala nabo bakhuluma lento abayizwa ishiwa omunye abangayazi ukuthi uthini. That is why ilimi zabo kungezona ezikaNkulunkulu kwezikapastor and therefore it is gibberish. Hallelujah. Bakhuluma into abangayazi and lento abayikhulumayo bayinikiwe uNkulunkulu. Vele siyakwazi lo. Ingakho every time ekhuluma ngeilimi ushintsha yodwa lokho aqala uba umzalwane ukhuluma one and the same thing wena. Hallelujah. Ngoba wafundiswa upastor kwakulesihlanu manje ebusuku. Nabizwa nina njengebandla kwathiwa niyofundisa ukukhuluma ilimi. So le ilimi oyikhulumayo ilezo wayifundisa upastor wakho ethi open your mouth. Shout. Akuzona ilimi eyiphuma kubaba uNkulunkulu ngoba meyiphuma kubaba uNkulunkulu zihamba ne-edification. Lezi zakho ayihambi ne-edification zihamba nokunconywa abangani bakho labenabo nasekhwayeni nakwi-cell church. Utayilimi zakho zimnandi ngathi is French. Siyabona konke lokho. Ukushuthi wena ngamafishane you are forming part of the people ama-scribes abakhiphile ebandleni kaKristu Jesu. Kuthi ningamlaleli niyamjivaza uKristu. Ntshontsha nabantu bese nibafundisa ilimi amasela lawo. Hallelujah. Abanye benu baze baconfuse amadlingozi. Hallelujah. Uvuka amadlingozi uzube nenyama yenkukhu uthwareba nabaphifa. Ucabanga ukuthi that was a visitation by the spirit of the Lord. Kanti hayi upastor wakho nomthandayo ukhona. Mecula kamnandi. I-worship leader yenu mikhona icula kamnandi. Any other singer esontweni ayikwenzi lutho. Kufanele kuze kucula usibanibani. Hallelujah. Vuka amadlingozi mafulufulu. Hallelujah. Ucabanga ukuthi hayi usho ube ne-visitation ka-Holy Spirit. Hayi. Abanye benu uNkulunkulu uze angazi ukuthi uzokwenza njani ngani. Ngoba niyahamba niyofuna iprofeto nokulashwa. Abantu enizwe ngabo ukuthi hayi usibanibani ungqo uyena okwazi ukwenza 1 2 3 4. Ngoba ninalo ukholo. Hallelujah. Uhambe uye kumuntu uyofuna ukulashwa uyofuna nokuprofetwa.
Uyafika lapha kanti wena vele uphethe faith. Uphethe wena inkolo. Hey, hayi indaba yokudlala inkolo enzima. Ufika umsinde nalomuntu lo. Okuyena ekuthiwa uyena ozoprofeta. Kodwa ngenxa ukuthi wenza imali ugaya imali. Ezwa kahle ukuthi uyamsinda, azaqamba amanga, ngathi abadala abahlezi kuwena. Uphume emzalwane ebandleni, uyolandela imfundiso zabo bantu. Udlala lo muntu lo. Kanti wena uNkulunkulu ubeke kuwena ukholo olukwenza ukwazi ukuthi draw down. Udonse amandla kaNkulunkulu eze kuwe usemhlabeni wena uNkulunkulu esezulwini ukuze ukwazi ukusiza abantu bakaNkulunkulu. Udlala lolu hlanga lolu. Ngenxa ukuthi ukholwa unalo. You are faithless. Udlala uhlanga. Kanti uyamsinda lo muntu uyabona ukuthi kufika omunyeke namhlanje. Hayi lo ngeke uzudlalele ke. But akuteste athi abadala abahlezi kuwe nawe vele uvume ngoba uyinyoni yomzalwane. Iwisdom ayikho kuwena. Hallelujah. Qala uwaste imali. Mhlawumbe inkomo ezu33. Badla abantu basuthe saluphuwa. Hallelujah. Buya man uze la kwisanctuary endlini kaJehova. uJehova kwambulele lemfihlakala kuphe yona. Ocabanga ukuthi wena uhlezi wabantu abadala, kanti uhlezi uJehova usebawuthi uqobo lakhe. Hlezi kuwe. Ulinde nje ukuthi uvume ngomlomo wakho. Uvume futhi nangenhliziyo. Uthi uKristu Jesu uyinkosi, uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Hallelujah. Bese uyayithola ke lensindiso oyidingayo. Namandla kaKristu Jesu la kuwe aqala umsebenzi usiza abantu. Hallelujah. Akusiza uNkulunkulu. Ungitshela ukuthi uzabongena izibeni uphume nenyoka. Angisizwe inyoka mina. Anginabo ubudlelwano nenyoka. Hallelujah. Nyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni bafowethu. Uyabuza uKristu Jesu mebuye lapho. Yini le endida kangaka labantu abanibuzayo lethi ziyaniphazamisa? Ngitsheleni. Then bonke bathula. Kwaze waphendula indoda eyodwa esemdibini. Yathi mfundisi, ngilethe indodana yami la. Enomoya wani wobumungu. And lo moya wobumungu when it seizes him umbamba, imfumba phansi, adla amazinyo. Afome emlonyeni akhihliza amagwebu. Hallelujah. Then aqine bengathi unamafits. Ngikhulumile ke nabafundi bakho. Ngabatshela ukuthi ngicela baba man baba bayikhaste lento bayikhiphe lo moya kuyena. Bahlulekile kodwa. They could not. Yangena kuJesu lapha ku19 uthini? Uyaphendula. Waphendula wathi, sizukulwane esingakholwayo. Uyakhala uJesu ngenhliziyo, ukhala ngokamoya. Kodwa sizukulwane esingakholwayo. Time uJesu ekhuluma uPetro, embiza ukuthi ahambe phezulu kolwandle. Uma uPetro bekukhumbula ukuthi ulwandle luzilindwane, wathi meminza uJesu wathini kuyena? Wathi, you of little faith. Wena wokholo oluncane, but lolo kholo oluncane kungcono kuba nalo kunokungabi nokholo. Ngoba la kuMark 9 sidila nabantu abangenalo ukholo oluncane, abangenalo all together ukholo. Hallelujah. Sizukulwane esingakholwayo. Yeah. Uyayizwa lento? Sikhuluma ngabantu la abanjani abangenalo ukholo all together la. A people that would never grow into knowing uNkulunkulu nobuNkulunkulu bakhe, into knowing uKristu nobuKristu bakhe. Hallelujah. Abanalo all together ukholo. Ingakho bengakwazi ukuthi basebenzise umbhalo. Exactly. Wasethini kuJesu kuverse 20? Wasethi mletheni la. Bamletha ke kuyena. Wathi umoya embona. Uyabona lo moya ofuna ukumqeda lo mntwana, ofuna ukumbulala. Uma ubukana noJesu face to face, walwa. Hallelujah. Wathi umbona lo moya ukuthi onanga uJesu, kwahlangana imoya ke manje. Walwa. Wenza njani? Kwaqala futhi kwambamba umfana, kwamfumba phansi.
waqala wambamba umoya wamkweqa amehlo wahlafuna ulimi waphuma amagwebe emlonyeni hey kwanzima. Amen. Unombuzo uKristu Jesu awubuzayo la kubaba womfana kuverse 21 awifunde le part. Wayesebuza uyise ukuthi isikhathi sesingakanani. How long has this been happening to him? Sesisingakanani isikhathi lo mfana ehlushwa yilo moya? Sesisingakanani isikhathi undodana wakhe ehlushwa umoya wobumungu lo menza kube ngathi unamafitsi umfake emlilweni umkhiphe emlilweni umfake emanzini ngoba ufuna ukumbulala phela lelo. Now umbuzo la esinawo thina njengebandla lesivumelwano esisha ukuthi uma uKristu Jesu uNkulunkulu sasikhona isidingo sokuthi abuze ubaba lo mfana uma ukuthi yena wazi konke ungu-Emmanuel sasikhona isikhathi sokuthi abuze ubaba lo mfana ukuthi sesingakanani isikhathi lo moya umhlupha lo muntu sasingekho. Haleluya. Umbuzelani pho? Umbuzo lo kufanele siwuphendule njengebandla sanctuary sibizele ukuthi siphendule imbuzo njenganale. Kungani uKristu Jesu ebuza ubaba womntwana ukuthi sesingakanani isikhathi? Uma seyincwadini yabaseFilipi Philippians chapter 4 uzofunda uverse 6 to 7. The scripture says, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer. When Nathi Twala, make your request known unto God." Hallelujah. So kunesidingo ke la uKristu esibanga ukuthi ambuze lo muntu ukuthi singakanani isikhathi umntwana wakhe ehlushwa yilento. Iscripture siyakusupporta lokho ukuthi noma uNkulunkulu but kumele ehle abe kwi-level yomuntu ukuze together nomuntu ba experience ubuhlungu obuzwa umuntu at the level of the heart. Ngoba ama-infirmities ubuhlungu esidlula kubo ibona obuthinta inhliziyo kaNkulunkulu uNkulunkulu bese siphendula. Uyabona lonto? So that is why kumele sibe anxious for nothing. Singabe anxious for anything, but in prayer, but in everything by prayer. Kumele senze idingo zethu zazeke. Awifunde ngesizulu. Ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kuko konke. Izicelo zenu maziziwe kuNkulunkulu. Kepha kuko konke izicelo zenu mazazeke kubani? kuNkulunkulu. Ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ngokukhuleka nangokunxusa nangokubonga. Iyona ke lento yabanga ukuthi ubaba womfana agcine ngabuzanga ukuthi ungibuzelani uNkulunkulu wena. Ngoba ufuna ngabe wazi konke. Wasephendula ke ubaba womfana. Esephendula ukuthi yamqala nini lento umntwana. Wathi yamqale njani? Esemncane seumntwana. Hallelujah. And u22 uthini? Ngaso sonke isikhathi bembamba lento ngisho kunomlili bemfaka emlilweni mekunamanzi mfaka emanzini injongo yayo lento vele ukumbulala. Kodwa ngiyacela uma kukhona ongakwenza ngalomntwana wami engingajabula manje. Yayizwa lento ukusho ukuthi ubaba womfana unani unokholo ukuthi ikhona into esengenzeka ngoKristu Jesu. Wasethini uJesu kulo baba? uJesu uthi kulo baba yazi uthini? Uma nje ungakholwa all things are possible kuloyo yonke into iyenzeka kumuntu okholwayo. Hallelujah. Waqala ubaba womntwana walila. Kwavuka umthandazo kuphi? Ubaba womntwana. Ehlengezeni inyembezi emehlweni. Wakhuluma noJesu ngomthandazo. Wathi uNkulunkulu baba, ngiyakholwa, ngiyacela kodwa usize ukungakholwa kwami. Lord, I believe. Please help my unbelief. Ngiyabelieve kodwa ngumuntu ngiphila phakathi kwabantu and ngumuntu nje ukholo lami noma inini leyohlale line element yokungabaza. Hallelujah.
ukholo lami noma inini liyohlalela nani linezinga ekuthile nje longabaza. Kodwa uJesu uthi kungcono ukuba nokholo oluncane nokungabaza kunokuba ungabi nokholo noma uvumele ukungabaza kwakho kuludle lonke ukholo lakho. So ngamafishane ukholo likaBaba wontwana lakwazi ukuactivate uNkulunkulu, lakwazi ukumthinta uNkulunkulu enhlizweni, ukumthinta uKristu Jesu enhlizweni. Limeselenze njani? Lamenza futhi wakwazi nokufinyelele aphinde enze njani? Adonsa amandla kaNkulunkulu akuKristu Jesu ukuthi asindise bani? Umntwana wakhe. Hallelujah. So ngiyacabanga ukuthi kuyacaca lesi sifundiso sanamhlanje ukuthi ukholo oluncane lungcono kunokholo njani olungekho. Ngiyacabanga ukuthi kuyacaca ukuthi uJesu uthi ngiyanazi ukuthi njengabantu abaphila emhlabeni ngeke nibe perfect when it comes to ukholo. But igadani ukungabaza ukuthi kungahle nalolu kholo oluncane olukunina, ngoba lolo kholo oluncane olukunina yilona uNkulunkulu alidingayo ukuze akwazi ukuhlangabezana nezimo zempilo nezidingo zenu. But umbuzo usamile ukuthi awukasiniki Jesu usayizi wokholo okumele sibe nalo ukuze sikwazi ukuthokozisa uNkulunkulu. Asihlanganeke bafowethu, sesine appointment ngeviki elilandelayo la uNkulunkulu ezosivezela khona usayizi wokholo ekumele sibe nalo ukuze akwazi ukuhlangabezana nezidingo zethu. uNkulunkulu anibusise bafowethu. I pray that the womb of this week esingena kuyona kusukela namhlanje, it only gives birth to that which uNkulunkulu has preordained and destined of you. Ukuze yonke into eniyo ibe impumelelo. Whatsoever you lay your hands to do, let it turn to gold. Let it be prosperous. Whatever you lay your mind to think about, let it prosper as well. Stay still, dear, always bafowethu, in the Holy Spirit of promise. Size siphinde sihlangane again. God loves you. Amen.